Uhlaleleni ungangeni kule channel ephethe indaba ezishisa. Igama lami nguVusi Mavusana. Kwi channel umkhanya kude TV. Inkulu indaba laphana wengane zakwethu. Uthibele bamhlekile abalandeli laphana wengane zakwethu ngenkathi adlula ngasemotweni egcokama laphana emcimbini ekade laphana emtuba laphana wengane zakwethu. Abantu belokhu bememeza bembiza ngentibane. Umthandeni uposte kanjena ke laphana enkundleni yokuxhumana ngenkathi eposta le video uthe ziyenzeka izinto emtuba njengamanje kukhona osestage njalo kodwa abantu bathe bo emotweni yesikhofu. Beke wabhala ke laphana wathi ngihlekiswa intibane laphana wengane zakwethu seyehlile ngisho estage izogovuza abalandeli. Abantu bavele bayitshela ukuthi bangayidweba laphana okuyitemukelelana elisetshenziswa umthandeni ke laphana wengane zakwethu ukuthi umuntu angamdweba laphana wengane zakwethu. Mina ngiyafisa ukwazi ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba. Ke sidibane laphana kwi-comment section uma uke wayibona le video nalombhalo obhalwe yicokama elisha ukuthi lezi zinto azulibhebhethekisi yini udlame laphana wengane zakwethu. Uma umusha ngiyacela ukuthi ucinezele subscribe, cinezele nebhele ukuze uzothola ama notification njalo masiposta ivideo entsha. Susitshela ukuthi wena le mali ngizwe